Uyabona-ke lento ekhulunywayo yabahleli bemicimbi. Uyabona-ke lento njengoba ubona ngifake lesi sithombe sami la. La ngangiwinile la. Ayibo abahleli bemicimbi. Yabo. Ezinye zezinto mina ezangihlehlisa emculweni, uyabona? Ngoba ngabona ukuthi ngizogcina ngibe nenhliziyo embi, uyabona? Ngoba manje bayekhanda inhliziyo embi abahleli bemicimbi. Lapha savotiswa, lapho sabekwa, safakwa, obhuti uGadla, noSgwebo kanje. Bebaningi nje abaculi laba abakhona manje abavelele. Lapho ngawina ngamavoti mina. Kwakufanele ukuthi ngithole 50,000, ngiqashwe ngo-25,000 ukuthi ngisemcimbini elokhu eKharrisfontein. Ngagcina lapho ngithole malini? Ngagcina ngithole 7,000 eyokuya emcimbini. Kuthiwa enye ngizoyithola sengikhona. Ngathi mase ngifika khona sekufanele ngithole imali yami, kwayinkinga. Omunye umama waphuma unumber 1 kulaba besifazane ababevotela ngoba amavoti ami mina mhlampe ayela ko-30,000 kuyaphezulu. Yabo. Amavoti ami icabanga-ke ivoti uyi-150. Lapha mase ngifika ngiwina, obungibona ngifakwe emaphepheni nje ngiwina ngiphakamisa izandla. Mangifika ngiwina lapha ngithembisa ukuthi manje sengizothola-ke imali yami u-50,000. Ngiphinde ngithole imali le yokuqashwa yokuphelelele. Lutho angangakuthola lokho. Safonela umama lo wagcina, angifuni nokuphatha igama lakhe ngoba wagcina eshonile, ebulawe izimo ey'njalo. Wagcina eshonile umama wakho. So indaba kwakuwumcimbi kabhuti uKhalimali. Uyabo, umzimba uKhalimali. Nguye owayesiqashile, uye owayenza leyo competition. Wazi wathi uzonikeza abalandeli abavote kakhulu ipholo. Ofishi naye itholakala. Yabo nje ngathi hayi awuthi ngiyime kulo mculo ngoba ngizoba nenhliziyo embi la. Ngizogcina ngenza izinto ezongibuyisela emuva kanti mina ngiyazama ukuyilungisa. Nje abahleli bomcimbi siyacela maniqasha abaculi, ngcono niqoshe abaculi abawu-5 nibakhokhele kahle noma abawu-10. Niyeke lento eniyenzayo.